Mawifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwesimbongi. Mawifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko imbongi. Iyakhula imvunge iyavunguza ngocingo imbongi ziyacikoza woza woza. Laphuma sidalotha. Laphuma sidalotha. Zimbo zomdala. Amasiko, isintu nemikhuba abayazi. Ngisho umehluko-ke phakathi kwalezi zinto abawazi. Amakhaya abo nemilando yabo abayazi. Kazi bayofika basitshela ukuthini isizukulwane esizayo. Izenzo zabo zihlasimulisa umzimba ziphikisana ney'mfundiso zethu wena ongazi ungazi ukuthi abafundisiwe. Kanti cha, banokuhamba nje izinyangana bafike bafulathela amakhaya babuye sebesimangaza. Ngezenzo zabo esabafundisa kona sebekushayile. Angithi phela bona basuke sebey'tshela ukuthi bafundile banalo lonke ulwazi. Kanti nayo-ke leyo mfundo yabo inokubamilisa izibiko bandizele phezulu bashiye amakhaya abo phansi. Bakhohlwa nayizimo abakhulela ngaphansi kwazo. Mawubatshela bayakutshela ukuthi sidala leso bheka thina ngeziyalo zabazali bethu sikhulile sibadala ubufakazi zinwele zibungekhaya. Kanti bona banendaba-ke nalezo zinwele ngoba uma kungukuthi kumele bakuthuke bayakuthuka benjalo nje bayakushaya. Ukuphuma kwezethu izinyembezi abanendaba nakho. Angazi noma bazi ukuthi ziyakwazi ukuyivala inkatha kanti ukuthi ziyakwazi. Pho-ke banokuqhakambisa amalungelo abo kuqala sikhumbule thina ukuthi saphila kwamalungelo. KwezikaFaro izinkambi bayalala zona baphinde bavuke ebusuku. Amanyala abawenzayo amahlola wakhona mangakuxoxela wengazi namangane. Makusa ubusuku ngiyesaba ngize ngifise nokufa ngivuke ngakusasa. Kunokufika abafanyana mangibabheka abancane nakhezami izingane. Beshintshisana ngami benginukubeza nasemphefumulweni ngihlukumezekile. Ngikhuleka njalo Nkosi angazi noma imikhuleko ayisafiki. Sengilalo benyoni. Nginokubonga makuphele ubusuku bengafikanga kanti nobuthongo abusafiki. Nokubika kwabomthetho-ke akusizi ngoba banokusho njalo ukuthi ubufakazi abuphelelanga. Hlezi kuba izindonga zowami ziyakwazi ukukhuluma. Ngabe ziyafakaza ngamanyala ezobona ezinzulwini zobusuku. Hleze ukufakaza kwazo kube ngokuwa kwazo. Ebese ngisola ukuthi nesililo sami siyazigqilaza. Okungasenani bantabami. Ezinsukwini zami zokugcina ngicela ngisale sengisebenzisa njengesiphethu. Isiphethu sokuphuzisa laba abanxaniweyo nabadinga ulwazi kanjalo nendlela yokuphila. Hayi! Noma mdali ngicela usale usigcinele ukufundisa lesi sizukulwane esizayo esilangazelela ukuzazi sona kanye nemvelaphi yabo. Ngoba nalesi sizukulwane samanje sizala kasiqede isimilo kasibona. Bayajabula nabathola ithuba lokucela emibeleni egwazile becela ulwazi kanjalo nendlela yokuphila. Ngoba laba banolwazi sebeyawushintsha nomhlaba. Hleze nasekuqaleni umhlaba wawungcono, wawungakangcoliswa nayizenzo zababi nababekunyathela babekunyathela ngesu. Iyakhula ivuke iyavukuza ngocingo imbongi ziyacikoza woza woza fika uzolalela thamela thamela nasi indaba.